kuyo yonke into embi engingayifisela iSouth Africa, iyodwa kuphela into engingayifisi ngenhliziyo yami yonke. Angifisi ukuthi umhlaba ubuyele kubelungu. Angifisi ukuthi ngelinye ilanga kuthiwa nje upresident wethu umuntu omhlophe. Angikufisi lokho. Ngiyangwenyanya kabi ukuzwa umuntu omnyama ethi yena kwakungcono kabi umhlaba usaphethwe abelungu. Ezesho nokusho ukuthi kwakunamathuba omsebenzi lapho ukhuluma ngemisebenzi yokusebenza emaplazini nokufukuza emakhishini. Ethi kwakunokuthula ebale zonke lezi zinto lezi. Yazi uma ngibheka mina njengamanje yebo khona zikhona lezo zici ezikhona kodwa mawubhekisisa ukulwela izwe lethu kokhokho bethu kwasebenza. Uyabona njengamanje ukwazi ukufunda ufike la uthanda khona. Njengamanje awukho umnyango ongeke uzungene. Bese kuya ngokuthi ke kuphethwe ubani ngoba sinayo vele leyo nto thina abantu abamnyama ukuthi umuntu nomuntu esebenzele ukusiza ihlobo zakhe nabangani bakhe. Kodwa futhi konke lokho ngiyakuncamela kunokuba kuthiwa umhlaba sobanga nabelungu. Kungcono khona lokho ukuthi khulunywa ukuthi sikhwephana sodwa kanje. Kodwa nje namanje ngiyaphinda ngiyakugcizelela impela ukuthi umhlaba uNkulunkulu wasinika kabuhlungu wachitheka igazi. Ngakho-ke angifisi ukuthi ngelinye ilanga kuthiwa umhlaba uphindela kubelungu. Kungcono khona kunje, kungcono khona lezi nkinga esinazo manje kunokuba kuthiwa siphethwe abamhlophe.